Hey wengane zakwethu, mina sengiyomane ngithukwe, sengamane ngibizwe ngawo wonke amagama angaphansi kwelanga. Hey foko anginandaba mina bafethu. Njengoba naye lo bafu umbona la uMax Makhanya ku-background. Ukayasho naye ukuthi uyalifela iqiniso. Yayibona lo nto leyo. Hey bafethu, akuyona insizwa le. Singaguqana akusiye nje insizwa le. Insizwa ziyazazi insizwa, akusiyo insizwa uMax. Okwesibili, uMax uyixoki lokugcina ngci phixiphixi lokugcina. And ngiyazi usihlaphe mangase kuthiwa iyahamba nje le video yajubalala iyamthola. Into ezofika yenzeke uzongithuka athuke kodwa lokho ke angeke kungithuse ngoba phela ayikho inhlamba entsha ayobe engakaze ayikhiphe ngaphambilini before. Uyayibona le nto leyo. Kodwa nje kona mayikwazi nje lokho nabanye bazi ukuthi akasiyo insizwa xobo ixoki leli lokugcina. Lo ile nhlobo le ekufaka ngekhanda ntweni ibe sibona ukuthi oh hayi kuyatsheka bese iyaphuma ingakutsheli ingasho lutho ikulahle nje kanjalo. Yabo. Yambo manje usekomthandeni manje na mina ngisola ukuthi nje into eyenzekile lapha kuMax. uMax uhethekile le ndaba kakhuzana nodwendwe lakhe nongamenywa kwakhe ngiyacabanga ungeke bafowethu hayi ngeke. Lokhu kwakhe mina ngisaku-understand. Ushiya ama-blonation thina nje sonke sama-blonation sididekile ukuthi hawu le ndoda lena hayi kodwa asuka hayi phixiphixi lela suka.